Okhulumayo kuSibongile. Lana yi-part 3 yokusebenzisa ama-radical equations. Lana bathi i-radius ye-sphere ingakalwa ngokusebenzisa i-formula le elandelayo esinike yona. Yaka R is equal to cube root ka-3 volume ngaphansi kuka-4 pi. La basifuna i-volume. Into abasinike yona la ngaphansi basinike isphere le abathi yi-6 inch. Bese basifuna i-volume njengoba sengishilo ekuqaleni. La i-radius esinikezwe yona ngu-6. Sizothi 6 is equal to cube root ka-3 volume lesidingayo engaphansi kuka-4 pi. Uma sesicedile ukwenza kanjalo, ingxenye nengxenye sizofaka ama-bracket to the power 3, sifake i-cube futhi power 3. Uma sesicedile ukwenza kanjalo, bese siyazibala u-6 cube impendulo esizoyithola lana kulo 6 cube sizothola u-216. Bese siya kule ngxenye enye, impendulo esizoyithola kuleyo ngxenye sizokwazi ukuthi sisuse le cube root esinike zona ngale cube. Le esisele ngako la ngu-3 3 volume ongaphansi kuka-4 pi. Uma sesicedile ukwenza kanjalo, ingxenye nengxenye siyoyiphinda, ngamanye amagama sizoyi-timesa ngo-4 pi ngaphansi kuka-3. Nenye futhi ingxenye sizoba no-4 pi ngaphansi kuka-3. Uma sesicedile ukwenza kanjalo sibale. Sicale kule ngxenye le enye. Lezi zonke ziyakwazi ukuthi zidividelana. Impendulo engizoyithola la uma zidivideka zonke, engizosala ngako ngu-volume. Bese ngiya kule cala leli futhi la ngizosihlanganisa nazo izibhalo 216 engizomphinda ngo-4 pi ongaphansi kuka-3. Bese lana into ngizoyenza kanjena. So hamba siye eceleni siyozama ukudivide lo 216 esithe sanikezwa ngayo. La 3 divide by 216. Lana sizothi 21 ngena kangaki 7 ngena 21. Sithole u-6 and 6 omunye asiskeri la. Impendulo soyithola ngo-2 somsusa ngo-6 ono-0. Uma sesicedile ukwenza kanjalo la, impendulo esiyitholile ngo-72. Uma sidivide 216 ngo-3. Bese la engizosala ngako ngu-4 engizomphinda ngalo 72. Impendulo engizoyithola uma ngenza kanjalo, ngizothola u-288 pi is equals to le volume abasicele yona. Nayi-ke impendulo engiyitholile.